Sanibonani ke babukela abahle emakhaya. Yiso ke lesikhathi sohlelo lakho lithanda kakhulu, Isigodlo. Esigodlweni ke kulapho ke sihluba khona udlubu ekhasini ngezinto zesintu, phecelezi ke i-rite of passage, la sithatha khona umuntu esibelethweni size siyofika naye ethongalende ezweni labangasekho. Sikhuluma ke ngezinto eyibamba impilo yomuntu. Uthi omunye umuntu, "Sengehle ngenyuka, ngihambile, ngithandazile, ngigezile, ngiphalazile, ngenze konke, kodwa impilo imile, ayindawo." Sizothi ke this is the solution, i-rite of passage yona eyisisombululo, mntaka baba, empilweni yakho. Namhlanje ke, mbukelo omuhle, sikhuluma ke ngendaba ejule kakhulu futhi eseyibona isiyatrenda kakhulu. Noma uya ku-any social media page, uyabathola abanye abantu bathi, "Ngiyathwalisa," omunye uthi, "Ngithwele," omunye uyakhala uthi, "Ngathwala kodwa ngingazi ukuthi ngiyathwala." Sikhuluma ngokuthwala, sikhuluma ngesithwalo-ke namhlanje, mbukelo omuhle ekhaya. Asike sibone-ke ukuthi-ke kwenzakalani emphakathini ngazithwalo. Ukuthwala, yazi, it is not a bad thing ngendlela enibona ngayo nina. Siyathwala ngey'ndlela ezihlukahlukile thina siyabantu abamnyama, and ukuthwala kunenhlanhla and kunobubi ngaphakathi, right? Okay, excuse me. So kunokuthwala, kunobubi ngaphakathi, meaning there is a good side and there is a dark side to it. But I'll try and unpack all these phases so that at least you and I are on the same level in terms of how things are operating. So we have been told, or rather been taught, ukuthi whenever we're really speaking about ukuthwala, you're already thinking about a man sacrificing his whole family and his dog and his cow and all these other things and boo-hoo-ha, a sad story at all the time. It's something etusaya or whatever the case might be. So, ukuthwala is not necessarily out of a place of greed, but amanye ama-reason ayenza imindeni isuke ifike lapho kusuke kuyindlela yokufuna ukuceba noma ukufuna ukuthuthukisa imindeni yabo, because if you can look at all the time, it's that abantu abasuke bangena kule ndlela lezi, they always wanting the best for imindeni yabo, and this is rather an alternative, or rather a choice that is being made ukuthi I will make this kind of decision so that we are sustained financially and that we are able to move forward. Me, I was raised in a family whereby bekuthwelwe ekhaya, and I know from experience that kunendlela ezinhle ezokukhanya ezokuthwala, then kunendlela ezimbi. So typical example, as uyisangoma, siyathwala, sithwalisa ini? Izikhwama zasemakhaya ezamadlozi. But ukuze uxhumane noma ukwazi ukusebenzisa lesi sikhwama, kudingeka ukuthi undlule entwasweni la khona uzohamba uyogida noma uyofahlamela noma uyenzani, bese ekugcineni that kuba ne-sacrificial part, or rather a part of ukunikela kwakho. So to someone that does not understand, or rather looks at this and is like, "But gogo, this is demonic," or whatever the case might be, it is demonic because religion stepped in, colonization stepped in, and you were taught to look at indlela esenza ngayo in our African ways as indlela that is demonic because it involves blood, it involves slaughtering, and it involves anything. Sit down. Uzibonele-ke, mbukelo omuhle ekhaya, ukuthi nasikhuluma ngokuthwala sikhuluma ngani. Kodwa-ke uyazi-ke lapha ekhaya ukuthi-ke asiyikhulumi into bangekho abanikazi bayo. Baye bathi-ke indlela yaziwa ngumhambi wayo. Nami-ke, mbukelo omuhle ekhaya, namhlanje angihlelanga ngedwa, ngihlele-ke nongcweti nongoti kuzo-ke lezi zokuthwala, umkhulu Wodi, ozosithatha-ke asibeke. Umbuzo wethu omkhulu namhlanje uthi, kuyini ukuthwala? Bese ulandela umbuzo uthi, kukhona ngampela ukuthwala? Futhi-ke kuthwala abantu abanjani? Sawubona, mkhulu. Baba, kunjani? Siyaphila, njani? Siyaphila, khehla. Asibingelele nje ababukeli ekhaya, ubatshele ukuthi umkhulu bani, umkhulu buyaphi, mhlambe ke ngokomsebenzi umkhulu wenzani, bese ke umbuzo omkhulu. Omkhulu kakhulu okwenza ukuthi namhlanje usivakashele lapha ekhaya ukuthi uzosisiza sibhekene nengwadla, inkiyankiya nenkanankana. Sibhekene ke nenkiyankiya ethi kukhona yini ukuthwala? Kuyini futhi ukuthwala, futhi ke kuthwala abantu abanjani? So besingeke sikwazi ukukwenza lokho ngaphandle komuntu ofana nawe. Sanibona emakhaya, lobulisa inyanga yompedu mkhuluti. Ngisuka kwalesegoli 131 Marshall Street, ila ngikhona, ila ngiphilisa abantu khona, ila futhi ngenza lo msebenzi lokuthwalisa. Ukuthwalisa noma ukuthwala kuyini? Ukuthwala, it's when uma umuntu efuna amandla angaphezu kwamandla anawo lawa azalwa nawo. For example, ungaba umuntu unebhizinisi, urun ibhizinisi, uma urun ibhizinisi yakho uyayibona ukuthi uyayiruna, but ayifiki kwelo zinga wena ofisa ukuthi ifike kulo. Then you need ukuthi uthwale for your business ukuthi ikwazi ukukhula, ikwazi ukuthi iblossome, nokuthi ikwazi ukuthi ifike kule zinga lofuna ukuthi ifike kulo. Noma wena mhlambe uwumuntu, but ufuna ukuthi kube nemali nje evela ngapha nangapha, ngapha nangapha, ngapha nangapha, lowo muntu loyo ke uyathwaliswa. Then ukuthwala kuyahluka, kusuka ngokuthi uthwele kanjani, uthwele ngani, ngento enjani. Kunokuthwala ke uzawuthwalisa mhlambe, let me say, ngesilwane le nyoka le, kuzawufaneka into yokubana ube neroom yayo special la uzoyifeeda khona ngamasi okanye mhlambe ngenyama ethize. Then kube nokuthwala ke mhlawumbe ungaba ne-watch okanye i-ring lothwele ngayo. You might be a prophet, you might be a pastor, you might be a businessman. Le nto le ihleli kuwe, ihamba nawe, le nto le iyakunakekela, le nto le iphakamisa izinto zakho. So ukuthwala ke, it's something of which ihamba apho. Then ukuthwala abantu abanjani? Abantu abakhethi. Kuyathwala osifazane, kuyathwala indoda, kuyathwala umncinci, kuyathwala umdala. Nami andimdalanga, ndimncanga, I'm just in the middle field, ingayitsho, ngiyayibeka kanjalo. So ukuthwala, it's something of which kusuka ngothando lwakho, into yokubana wena you believe in ukuthwala or not. But if wena uthi mina impilo yami ndifuna into yokubana ithi kancinci, you need ukuthwala. Okay, mawuqala ukukhuluma uthe ukuthwala kuthwala umuntu ubekise ngebhizinisi. Yes. Ukuthi okay, kusho ukuthi kumele ube na something. Yes. Lokuthwala, it's a top up, if I can say. Lokuthwala, it's a top up. Let me say wena ke uphila ngegambling, uyakwazi into yokubana uthwalele ukugembula, ukuthi whenever uma uqala ubheja kumele ukuthi uwine something. You don't have to bet then ungatholi nix. So ukuthwala lokhu kwenza ukuthi inhlanhla yakho ize ngamandla. Andazi into yokubana abantu emakhaya bandiva na. Yenza ukuthi into zakho zize ngamandla. For example, uma uthwala i-gambling, kusuka ukuthi nakhona uthwele ngamalini. Umuntu mhlawumbe othwele nge-50 000 akafani nomuntu othwale nge-100 000. Umuntu othwele nge-100 000 akafani nomuntu othwale nge-2 million okanye nge-1 million. So ezinto ziyashiyana ngezigaba zazo. So uma uthwele, kwenzakala ukuthi into zakho zikwazi ukuza kuwe zikhawuleza okanye zikhawulezile. That's how it is. Okay. So ngizwa manje sowubala ama categories a influencewa imali. Mhlambe ke, let's say for instance, manje ngiyafuna ukuthwala but angikakabi nayo le mali. Kwenzakala kanjani ke lapho? Yila khona inkinga icala khona-ke. Uma uthwala ungenamali, esi sithwalo sizawudla abantwana bakho okanye umfazi wakho. Unikela ngantoni? Ukuthwala, you sacrifice something in order for you to win. Ukuthwala, it's a sacrifice. Yes. So wena uma usacrifice imali yakho, you won't there will be no bloodshed. Akho bantu bazawubhubha, abazawuhlanya, abazawukwenza ini. But if uza uzothwala ungena nix, then kumele uyazi ukuthi each and every year kumele ungcwabe. Okay, manje wena mkhulu, ngizwa uthi nawe uyathwalisa. No, I do, yes, I do. So wena ngizubala izilwane, ubala amawashi, wena uthwalisa ngani? Ukhuluma iqiniso, ziyahluka into zami engithwalisa ngazo. Ngiyamthwalisa umuntu ngamadoda angena egazini. La madoda lawa ngufaka negazini, ngiyagcaba. Uma ngugcaba, lento ifika isebenze within you, ngaphakathi kuwe. Then lento lemi isebenza kuwe, uyayizwa nayikhuluma nawe, uyayibona ngombono lento. At some point uyayiphupha. So lento ikhuluma nawe, umnikazi wayo. But lento le is not something of which uzayibona ihleli la, or ubone inyoka, or ubone anything. Izinto ezingena kuphi? Egazini lakho. Then ngibe nesithwalo la ngifike khona ngiphakamise umuntu ngamadoda ahlala emanzini, of which there are rituals of which kumele uhambe ufike uwayenze emanzini. Then emva kwalokho into yakho ikwazi ukuthi blossom, isebenze. Hayi, asibambe lapho, ngathi ijule kakhulu. Mbukela omuhle ekhaya, ngihleli la nami ngiyacabanga ukuthi bayephuma umkhulu ngimlandele. Ungayindawo, mbukela omuhle ekhaya, sinatha amandi nje, siyabuya siyothwala. Ngikhuluma nawe nyoka ehlala emanzini, ngithi namhlanje uzohlala esigubhini lesi. Awulali nomnini wakho. Awulali ney'ngane zakhe. Welcome back mbukelo omuhle. Angiwaphuzanga nalamanzi enginithembisile ukuthi sisayophuza amanzi, siyabuya ngoba hayi kushube kakhulu namhlanje. Kukhulunywa ngokuthwala, kukhulunywa ngesithwalo, kukhulunywa ngokuphakamisa izinto, bathi inyoka, bathi amawashi. Njengoba ngifaka amaringi angaka mhlambe nami kukhonyana okukhona, kodwa kumkhulu uzosho ufuna ukuthi angisurvey, athi x-ray, asho ukuthi ngiyafitha kulezi zinto. Mbukelo omuhle ekhaya, mkhulu, Baba wami. Bowusangichazela Khehla ukuthi lamakhehla. lezi iy'thwalo ezakho nje zisebenza kanjani? Mina ezami iy'thwalo, number one, azimfuni umuntu ongcolile. That's number one. Zifuna ukuthi uzithande iy'thwalo zami. Mina muthwala ngazo la madoda, uma ngumukisa kuwo uyasho ukuthi from namhlanje ngiyonithengela imoto, ngiyonithengela izindlu, ngiyonithengela iy'mpahla, niyohlala kimi, aniyi anywhere. Ngamanye amagama, into oyidlayo la madoda ayayidla. Uma uthenga indlu, la madoda akwazi ukusebenza. Uma uthenga imoto, akwazi ukusebenza. Khehla lamakhehla, I won't lie to you, ngithenga imoto ngathi ngithenga amanzi, ingoba la madoda adinga lokho. Uma lezi zinto ungazithengi, ayama ukusebenza. Bafuna izinto ezinhle. That's why uma umuntu ethwele, you get ukuthi umuntu uthenga lokhiya, uthenga lokhiya, ugala lo mfazi lo, uphinda agane futhi omunye umfazi. Le mali le kumele ukuthi isebenze. Isithwalo sifuna ukubona imali isebenza, but uma imali ingasebenzi isithwalo, that's why siba nenkinga. Ulande into, uyithembise indlu, uyithembise imoto, uyithembise ini, by the time you drive the car, yile nto lesuke ikhona ngaphakathi, ngoba le moto lezi imali yani yalezi zinto lezi. So uma wena ungakwenzi lokho, isithwalo siyabulala, isithwalo siyamosha, isithwalo siyahluphekisa. And isithwalo once wahlupheka nje, like wabhayiza kanye, it's forever, there's no turning back. Inkinga yesithwalo ke ihamba nje lapho. Bese sibe nesithwalo ke sesigubhu. Isithwalo sesigubhu, it's something of which i-container siyakunika yona ihlale nawe, but le container le akusiyi container yobunyanga yesigubhu samandawo noma isigubhu samanguni. Lesi sigubhu lesi la sithathe imikhovu eyahlukahlukene, sithathe umantindane, sithathe amadoda omgede, sithathe otikoloshi. Lento siyahlanganisa, senza into eyi-one. After yona iba into eyi-one, lento kuphenduka manje kuba isilwane esingasazi ukuthi nathi singayibiza ukuthi siyisiyini. Then le nto le ufike uyifake esigubhu, ngicela ufake esigubhini. Le nto le uyoyithatha, le nto uyayigubhela ehlane, not la ekhaya. Why not la ekhaya? Le nto le uma ila ekhaya iyolala iy'ngane zala emzini, so kumele ihlale kuphi? Ehlane. Uma ihlele ehlane, wena ufike ukhulume nalento le ngenyama ebovu kuphi? Ehlane, ukuthi ongisebenzela manje ndoda endala, ngiyenzela ukuthi nokuthi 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 nokuthi. La ekhaya asidli inyama, sidla inyama nje kanye ngonyaka, which is by so saying la ekhaya akwenza msebenzi. Asifuni ithwalo ohlala njalo ohlaba inkomo, uhlala njalo ohlaba imbuzi. Kumele ukuthi la ekhaya kwenza umsebenzi nje kanye, by the time nifuna ukubhiyoza for amadlozi, nani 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 nani, because of uma isithwalo ungasicaciselanga indaba zakho ukuthi uniphila kanjani, kuba inkinga, uyacabana naso. So lesithwalo esihlala ehlane, by the time sisebenzile, senzile umsebenzi ofunayo, uyahamba-ke uyobonga ngenyama ebovu kuphela. So manje lesi sithwalo asiphambani yini namadlozi? Angithi ngibuza kanje, mina ngumuntu wamadlozi. Angiphuma endlini ngingayanga kuyobikela abantu abadala ukuthi ngiyaphuma manje ngemsebenzini, nantambama mangibuya ngiyabonga bomtimande ningibhekile ngihambe kahle. Uvela umntwana la ekhaya, simbike emsamo. Uvuka ibhizinisi, yonke into yala ekhaya isemsamo, emsamo. Siyayibika. Sekufika ke manje lamadoda. Lamadoda lawo. Ake ngisho kanje lento, akekho umuntu othwele singachumanisanga isithwalo sakhe nedlozi. Isithwalo number 1 into yamadlozi. Le nto le kanti isukaphi? Ngoba nathi sathwele emhlabeni, sithola kubona kokhokholozi, komakhulu khokho, laba bantu abakade baney'nkomo, baney'mbuzi, baney'mfuyo, banamasimo, kodwa bekungenamuntu okade angatshontsha ngisho nombilo wodwa noma ipentshisi. Zisuka kubona lezi zinto lezi. And kanti isithwalo, mhlampe mina nguwodi, ngasitholaphi mina isithwalo? Ngasithola emanzini, la ngalanda khona ubukhosi bami, la sibelieva khona ukuthi thina njengabantu abamnyama amakhosi wethu ahlele kuphi? Emanzini. Manje le nto leyokuthwalisa is not each and everyone oyenzayo, ingoba kunenduku yakhona oyinikwayo ukuthi lo msebenzi lo wenziwa ngale nto le. Then this thing is change into many things, kuya ngokuthi umuntu yena ufuna ukuthi umenzele ini. Induku yemali nje cha. Uma. Uma sikhuluma ngokuthwala, sikhuluma ke ngalento njengomuntu ke obuye esikolweni, angithi ke ngudokotela, isikolo ke sikhona, sikhuluma ke nge-enhancement. Therefore it means ke you can never enhance into engekho. Ngiyacabanga ukuthi ke makukhulunywa ngesithwalo, kukhulunywa nge-top up, kukhulunywa ngokunezezela ungezo lwamandla, kusuke kufakwa amanye amandla. Angeke ngize ngithi ama-artificial mandla, kodwa ngizothi kungezwa phezu kwamandla osuke unawo, kodwa ke kungasesiwo amandla ke emvelo. Ukuthwala ke siyakubona ke kwenziwa ngezindlela ezahlukahlukile. Abanye bayathwala ngama-ornaments, abanye ke bayathwala ngezinto ekuyizilwane. Sizwile-ke ukuthi ke kukhona abanye abathwala ngegazi. Omnye kuthiwa namhlanje lokhu kwahamba unkosikazi, impilo iyaqala iyandlondlobala, kanti wanikela ngaye wamenza waba umhlatshelo. Abanye bathwala ngabantwana, abanye bathwala ngenyoka, abanye bathwala ngamabhubesi. Isithwalo-ke sisebenza yonke indawo. Isithwalo kasazi gazi, isithwalo asazi minyaka, isithwalo asazi inkolo, futhi isithwala sinamfundisi, isithwala sinamuntu ofundile, kuthwala yonke inhlobo umuntu. But the bottom line is kukhona ukuthwala kuyiqiniso futhi kuyaphila. Okay, kukhona okuvezile mkhulu ukuthi uthenga imoto njengamanzi ngoba uthembisela amadoda, uwathembisa imoto. Yebo. So uthi lamadoda adla noma yini oyidlayo. Kunamadoda adla abafazi kuphela, ngithi. Yebo-ke. So manje ke lamadoda ngiyawalanda mina, ngiyidlela abafazi. Kusho ukuthi mayise wafika ke lamadoda kuzoba njani? Nayi indaba yakhe. Lamadoda lawa, uma wena ungathanda ukuthi ube uwaqondise endabeni yabafazi, uyoshada ungaqedi. So it's better by the time wathatha amadoda, uyasho ukuthi mina ngifuna nje into ezinhle. Lezi zinto ezinhle, uma mina ngiphila kuzona, uma mina ngidriver, uma mina ngigcoka, kusegcoke nina. Ngidinga nje ubukhazikhazi, ngidinga nje imali. La madoda lawa awalalani, awabulali. Uyezwa into engiyikhulumayo? So uma la madoda lawa wena ungasebenzi kanje, bayikhethela umsebenzi. Yonto inkinga isithwalo leso. Isithwalo, whenever uma ngithe kuwe, uma ufika endlini awukhulumisi muntu up until uzukhulumela lamadoda lawo, njengoba sikufake lento. Wena uma ungaya endlini wafika wayenza ukuphambukile kunalokhu, it's a problem. And thathile ingale ndlela okungayo. So isithwalo sifuna ukuthi ukhumbule ukuthi each and every year kufanele ukuthi ngiyohlaba iqude libomvu emanzini, noma kufanele ukuthi ngithathe into ethize ngiyoyibeka kuphi kuphi, kufanele ukuthi each and every year ngisa inyama noma ukudla kuma charity ema homes. Uma ungakwenzanga lokho, inkinga, ngoba isivumelano. Manje njengoba uthi mkhulu thathile, asithi ke manje ngiyahamba ngiyofuna le mali ebank. Ibank iyanginikeza imali, ngize nalo 100,000 kuwe. Mina nje ngiyifunela ama mansion awu2 nezimoto zami eziwu4. Mase ngiyitholele mina, sengiright. Okay, right ke wena ke. Uma wena ke usuthole ama mansion akho awu2, angithi wena awubhedanga, awuyenzanga into ephuma endleleni. Angizange mangithi kuwe lesi sithwalo sifuna ukuthi ube nomfazi oyedwa njengoba ushadile. Asifune oloku mixa uphuza utshwala wenzani. Then wenze ngale ndlela engikhulume ngayo. Uma ungasayifuni lento, yabuya kimi, mkhuloti, cha baba wami, lento yakho isebenzile, bengicela ukuthi siphindisele emuva. Lapho siyoyiphindisela, but akufanekanga ukuthi uze kumina usubhedile. Uma usubhedile, nami ayikho into, ayikho nami into izoyenza, nami ngiyawasala amadoda. That's how it is. Hey, ngiza nje mbukelo omuhle ekhaya, sengithukile ukuthi bathi thathile. Angithi uyezwa nje, mina ngiyifunela izindlu eziwu2, ngiyifunela imoto eziwu, kodwa uthi umkhulu uma ngabe usiko ngilibambile, hayi akukho, ngiyathatha nje ngibuye ngithi mkhulu, hayi mina sengigrand. Siyobuye sibone ngomunye unyaka uma sekunesidingo. Ungahambi mbukelo omuhle ekhaya, sinatha amanti, siyabuya. Welcome back mbukelo omuhle ekhaya. Ukalahleka usahleli nami ohlelweni lakho olithanda kakhulu isigodlo. Lapha esigodlweni ke sihlubudlubo okhasini ngezinto ke ezimayelana nesintu. Namhlanje sikhuluma ngokuthwala. Wena osanda ukungena awukaphuthelwa nawe. Sihleli nomkhulu Hoti uNgcothu, uyasitshela ukuthi hayi no, ukuthwala kukhona futhi kuthwalana noma ubani uma ngabe nje uyithemba kuphela. Mkhulu. Baba wami. Siyasibona abantu emarobotini engathi bayahlanya. Uma uhamba nomunye bathi hey, le ndoda ike yaba indoda le. Wayehamba ngeyimoto zangempela ewumntakabani. Kodwa mawuthi uyezwa kuthiwa wayethwele lo. Omunye mawuthi uyahamba la emalokishini sibona Kunamabhilidi amakhulu, kodwa lamabhilidi siyawabona yavithika, yaphela, ayaphela lama, no, ngisho nabo, my friend. Noma bathi bayoqasha laba, baqasha one month, bahambe, bese Bahambe. bathi abazazi izindaba wayethwele umnikazi walezi zinto. Kanti lento yokuthwala, uma sengifa mina, iyaphela na noma iyandlula to other generations? Kusuke kwenze njani futhi ukuthi athi umuntu ethwele simbone sengumhambuma? Ake ngithi kuwena, kunokuthwala okubi, kunokuthwala okuhle. Before ngiya phambili, iy'thwalo lezi ziyahluka. Uma ulanda into, kumele umbuze umelaphi wendabuko ukuthi le nto le, uma ngihamba kuyoba njani. Number one, abantu bathatha isithwalo se-contract. Isithwalo se-contract is when uma mina nyanga ngunika mhlampe into, ngithi mhlampe into le it's mhlampe 100,000, wena ufike kimi nge-20,000 rand. Then ngiyasho kuwena ukuthi njengoba ungishiya ngila mina emamboni, mhlampe eMozambique, wena eSouth Africa, imali le yesithwalo, each and every year ungithumela imali engange 40,000 ngonyaka. Then le mali le awuyilethi through bank, awuyilethi state, there is indlela yakho namba ngayo. Wena you fail to do so, inkinga uyaqala ke manje, uyahlupheka. So umuntu uma ahamba ayothwala, kumele ukuthi uye uyothwala ngakho konke okuphelele. Ungathathi into yecontract ohlala uyikolota njalo. Le nto ohlala uyikolota njalo, into eyiproblem ukuthi uma leya nyanga yafa, leya nto leya awuyazi wena ukuthi ivusela kanjani. Uma le nto lesiphela amandla, uzoyenza kanjani? So kumele ukuthi uma ngithi kuwena nansi induku yokuthwala, uhamba ngale nto iphelela, ngunikanga half. Uma ngikunike half, le nto le uma iphela amandla, uzoyivusela kanjani? Inkinga iqala khona lapho. Then uyaqala ke manje, uyaqala uyahlanya, uyaqala ubi right. Omunye umuntu ufika athi, "No, mina ngithwala ngempilo yami, ngomndeni wakithi." For example, lo muntu uthwala ngomndeni wakubo, bonke abantu ekhaya bayahlupheka, uyena nje osukumayo vo, uyena nje osukumayo vo, uyena nje osukumayo. So lo muntu uhlabele ngalabantu laba efamily yakhe. Then bangafi but bahlupheke. Bahlupheke. So ngamanye amagama, iy'nhlanhla zalabantu bonke ziza kubani? Ziza kumina kuwoti, then nina nisona. Then omunye umuntu ufike athwale. Uma umuntu ethwele, uthwala ngokuthi yena uma ngifa konke kwami kuhamba nami. Then uma ifile verse, uthola ukuthi bekaney'nkomo ziyafa, iy'mbuzi ziyafa, iy'moto ziyama, amabhilidi amabhizinisi ayama. Then inkinga ukuthi abanye abantu basuke bethatha iy'thwalo ey'nkulu njengabafundisi. Abafundisi, umuntu wakhona ufike athatha iy'thwalo ey'nkulu. Iy'thwalo zakhona, umuntu umethwele, kumele ukuthi umeshona lo muntu athathe lento yakhe ayitshele oyi-one, noma umntwana lo ayazi ukuthi this the heir apparent should I die, njengamakhosi. Ngoba ubufundisi bobuthwalele, uma ushona kumele ukuba nalo, uma ushona kumele kube nalo. Into engiyikhulumayo, abantu bangavele nje bayibheke kula mabandla amakhulu akhona eSouth Africa, ukuthi kunamabandla lawa, uma kushona ubaba kungena umntwana, uma kushona ubaba kungena umntwana. Should aliyi lento leyo ngaphandle. Ayingaphandle. Should lento leyo ingalandelwa, iyaqala ke manje iyamosha. Kuyala kuthiwa umfundisi wakho nabe kuyibillionaire, kuyophela konke. Manje abantu kumele bakuthi babaleke from kuyithwalo eziyilwane, baye kuyithwalo izinto ezifana neziphakamo. Uma uthwalisiwe ngamadoda engena egazini, la madoda awaboni, akusinto ekuthusayo endlini. There are pastors of which you can see la emehlweni ukuthi this guy must always drunk lo, ingoba lento amuthusa all the time. So you need something e-sharp man, something e-smart, something e-right. Uma uthwele, ungathwali ngento nawe uthi uyibhekile nawe uyabona ukuthi le nto angikwazi ukuyimela le, uyayibona? So emafamilizini lamanye lawa ufike wathwala ngemimoya yabo, nisaphila niyohlupheka. Then how can you locate that? Le nto leyo ikwazi ukususa umuntu omprofethi, ikwazi ukususa umuntu oyinyanga, and akekho umuntu oyinyanga okwazi ukukhipha into eyisithwalo uma yena angathwalisa abantu. Ngiyayiphinda futhi, kumele ukuthi uye enyangeni ekwazi ukukhipha lezi zinto lezi. Ngoba wayethi omunye kimi, "Mkhulu, ukhipha kanjani intikoloshi?" Ngathi kuyingoba ngikwazi ukuyikhanda. Manje uma wena ungakwazi ekhanda itikoloshi, ungayikhipha kanjani itikoloshi? Ungangiphendula utikoloshi bakithi. So manje uma uye enyangeni, kumele uye enyangeni esiphezulu ngezinga lobunyanga. Inyanga esiyazi ama-ones and twos, hhayi inyanga esasomafundane. Kumele uthole umuntu oseyazi izinto, hhayi ngendlela yokudlala. Uthola inyanga ekwazi ukukhanda utikoloshi ukuze ukwazi ukukhipha utikoloshi. Usazogezwa khehla, uzogeza abantu aba-100, baloku bathi bakulahlisa isilwane, isilwane asihambi, ingoba lesilwane lesidinga into yokukhipha ini, iy'lwane. And le nto le iphathwa iy'nyanga ezani ezenza iy'lwane. Iy'lwane. No. Ukuthwala angiye ngisho ukuthi kulungile, angiye ngisho futhi ukuthi akulunganga. It is one choice. Omunye umuntu, ziningi izinto ezenza ukuthi abantu bagcine behamba bayothwala. Ngeke ngakhuluma ngathi omunye uthi ngithandazile, ngiphahlile, ngenze konke, kodwa izinto azenzeki. Kodwa ke uma ngabe ukuthwala kuyi-solution, why not? Omunye umuntu ke uma siyibuka ngalo ndlela, shuthi sithi ukuthwala kwenze njani? Kuhle. Kodwa ububi bakhona ke uma sekuzoqala lokho kuthwala kokuhluphekise uma ungasenzi lezi zinto zakhona, uma sekuqala lokho kuthwala sekudla abantu noma kuhluphekisa abantu abangahlangene nalesi sithwalo, njengokuthi akufi umuntu ekhaya kodwa bonke bayahlupheka, wewedwa nje ekuthiwa no hayi idlozi lona limbhekile, noma uyena ofunde kangcono othwele lo mndeni. Uma sekunjalo kubi ke. So impendulo yami ethi kuhle noma kuba ukuthwala, ngithi kokubili kuya apply, it differs per individual. Uyazi khona nje ungibona ngihleka kangaka, sengiyathuka kulento oyikhulumayo ukuthi bathi set a thief to catch another thief. Kusho ukuthi lento isebenza, this principle isebenza yonke indawo. So ngikuzwa uthi ngiyakwazi ukuthwala ngabantu bakithi ngibahluphekise. Manje labantu bangenaphi? Ngoba one, abafunanga bona ukuceba, abafunanga zonke lezi zinto. Mina nibheka nina njengabathwalisi, is it fair? Uyabona kingakho thina senzani, mina nginey'thwalo engizenzayo, ezinye angizenzi. Kufana nesithwalo sokuthi wena uma uwumuntu kuthiwe kumele ukuthi ubulale. Omunye ubhuti wafika kumina kumele azothwala, uma ngimthwalisa lento yami ibisebenza ngayo, imisebenza ngayo, wathi kimi umkhuluzile, wathi kimi kumele ukuthi ngithwele ikhanda lomuntu. Ngathi I like it, thina siyenzi. And athi mkhulu nguhlebele uthi kimi ikhanda lomuntu dinga ikhanda lengane yami. So mina igazi angilisebenzisi. Mina into yami ifuna imali yakho, angikufihli lokho. Ifuna imali yakho. Uma ufike nemali yakho la ekhaya kimi, ngiyokujayivela ngikwenzele into enhle. But uma ungenamali, mntaka baba, wohlala endlini yakho. Wena umkhulu ufaka imali uzobona. Mina umkhulu ufaka imali uzobona. Isebenza nje kanjalo. Uma ungenamali khehla, into yami ayivumi. Mina ke ngoba sengikutholile la, angiwadinga amanamba akho ukuthi utholakalaphi. Asisize umbukelo omuhle ekhaya ke, tshela ababukeli ukuthi utholakalaphi, mabeze nemali bazolanda imali. No, umuntu mina mengidinga angithole e131 Marshalltown, Johannesburg CBD ngaphakathi. Ila ngikhona eSheriff House. Angithole kuma number amathi 076 324 8763, noma ngithole ku 061 272 4272, noma ngithole ke kwinyanga yoMpedi TV on YouTube. Afunde ngazo ithwalo lezi kuze kwazi ukuthi eye phambili futhi afunde kakhulu. Then eyemali yesithwalo akangifonele sixoxa mase sihlangene emafoni mina naye. Ibheme ngakholwa mkhulu. Oh, ngiyakubona wena inyanga le yamaqanda namacinnamon. Uyazi mina ke. Siyabonga kakhulu umbukelo omuhle ekhaya, ngibheme ngakholwa namhlanje. Hayi, it's a choice. Hayi, nami sengabalandela abanye. Ungangiboni ke mase ngihamba ngeBentley, makuphela unyaka uthi imthandazo, kumele wazi ukuthi ngishone khona nami e131 ngayilanda lezi zinto, iphakethe lami liyonginikeza engufunayo. Mbukelo omuhle ekhaya ke, indaba isikhathi, kodwa ke ngiyathemba ukuthi lokho esikufundile nawe ukufundile. Siqedike lapha le ndaba mbukeli, qhubeka nathi on our social media pages. Up until next time, same time, same place. Bayede.